radio that makes you happy. Inkezo. Lihlehlile icala lomshayeli weloli elidala isbhicongo ngoMsombuluko ekuseni emgwaqeni ku-M41 ngaseMhlanga Ridge. Nazi izindaba nisifundela umfeze kuntuthuka khumalo ilasbon yamagumedo kwi-radio Inkezo. Ngiyacela ngicela ukuthi mangabe usemusha kule channel wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa futhi ucomment nokulike, kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Lihlehlile icala lomshayeli weloli elidala isbhicongo ngoMsombuluko ekuseni emgwaqeni ku-M41 ngaseMhlanga Ridge. Lengozi ibandakanya izimoto ezingu-47 ukulimala kuyo abantu abangu-16, kwathi oyedwa wesifazane waphuthunyiswa esibhedlela ngendiza enophephela eMhlanga esesimeni esibucayi kakhulu. Kumshayeli weloli usithulile siyabonga nhlanhla yethu owakazulu lapha oneminyaka engu-2022 usinikele emaphoyiseni ngolwesibili. Namhlanje ke uvele phambi kwemantshi eThekwini ngamacala okushayela budedeni nokuhluleka ukulandela imithetho yomgwaqo. Icala lakhe lihlehlele uMashi zu-15 nonyaka lapho ke azofaka khona isicelo sebail. Bafethu izona ezihamba phambili kwe-radio Inkezo ezithinta lapha nomshayeli odala isbhicongo ngoMsombuluko lapha nesiphuma kuona la kulimala khona inqwaba yezimoto lapha emgwaqeni ku-M41 lapha nokulimala khona izimoto ezingu-47 lapha nakade futhi ke abantu abalimele babe ngu-16, kwase kuthi oyedwa lapha waphuthunyiswa esibhedlela esesimeni esibucayi lapha. Wona mhlambe kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba? Hlane futhi comment section kungixoxele kabanzi ukuthi luthini olwakho ngalolu daba. Ngaleko lokho ke siphinde futhi hlane ku-video elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Nisiphatha kahle nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.